Sanibonani ingane zakwethu kuphi nakuphi lapha engibuka khona. Usaliwa umfana wasempangeni eDonlotho wesamthetho lokhulumayo. Ngilapha nje kuba ngizonethulela ialbum yami yesibili ethi Bashaya Indesheni. Uma ngiqhamuka Bashaya Indesheni bayazi ke abafowethu sebebangibona ngidlala estage nontanga yethu ukuthi cha anginandanga ngempela sigcina ulingana ngeminyaka mase senza ngaphezulu kwabo. Ufakazi balokho ke ile album ezophuma nama performance enizongibona ngikuona. Album yami yesibili ke leyo yokuqala ebithi Mkhuba Ejongo ngibambisene nayo uNdoni okudadewethu wakithi impela ekhaya egcekeni. So ngizocela ingane zakwethu ningiphi support. Zikhona ingoma enizoyithokozela izehawu uthando umlayalezo oyisonto noma yiphi nje ingoma oyicabanga uzoyithola futhi ayikho ke inhlamba kumsebenzi wami engiwenzayo. Ngiyojabula mangabe nizongiseka ngiyanithembisa enguphekile konke kuzodleka. Sawubona babumpinela sawubona wempinela sawubona babumpinela mfoka kaze sawubona babumpinela wo sawubona babumpinela mfoka kaze ubingelelwa umfana wempangeni baba wesakwa mthetho mina ngusaliwe igama lami sawubona mfana ubaba ngicela ungenzeli into yodwa baba ngicela ungisize ngento yodwa ngiyacela mfoka kwaze ngiyacela baba ngicela ufaka qude nami ngifuna ukudlala ihura lequde sekhathela ukudlala ngamafukane baba sekubuhlungizana baba ngicela ufaka qude ngicela ungikhathe ngehura lequde sekhathela ukudlala ngengane baba kimi sekubuhlungizana emcimbini ngibizwa namafukane wilanapho ngifakwa namafukane kodwa ingoma yami yengaba ukuthi ngidlale namafukane uma ngiqhamuka washaya indesheni uma ngiqhamuka isandla sekhanda izunyawo shaya phansi bashaya indesheni abafana kanti kuyose kube nini lokhu kubizwa ngefukane kanti kuyose kube nini ngoba ingoma yami baba ngicela umkhathe losikhwebu ngoba ubangezami ngoba ukhathaza izingane ngicela udlala lezisi kanti yose yewena mfana ke ulawule yewena mfana ke ubenembeko mfana kunini suwela abantu uma sinkuza niyasikwatshisa lokhu nibandululana yewena mfana ke ulawule yewena mfana ke uhlale phansi endlini kunini thela abantu ngotshwala uma sinkuza niyasikwatshisa nisitshela ngomasho yaha ukala endlini kononomgonqo yala endlini kona basemzini kadade kunini thela abantu ngotshwala lokhu niskwatshisa nithi hlala kwamasheni ayiphethi isibhama kaskipha spa dola fa ayikethi isibhama kaskipha spa dola fa kunini thela abantu ngotshwala lokhu niskwatshisa masinkuza nedelela abafana dola fa ubabili uvalo lwesibhama ngisenalo mfana wavela mhlazana kuthulu umsala wami wavela mhlazana kuthulu macho yena bafana kancane thina siwushaya uhlala kwamasho thina siwushaya uhlala ebhukwini thina siwushaya uhlala lembetsheni yena ukulithi hlala kwamasho